Kusese ukrasha namanje unicorn emnyama yile ncwadi engapheli amapheli. Hey, yimi lensizwe ethulile engaringa kocingo lensizwe engajoli. Yimi lensizwe esebenza ijuluko kodwa umsebenzi wayo ababoni. Nedinga ukudla inyama yembuzi nina nizibiza amagozi. If unejelasi kulomhlaba ngeke ulast uprefer ukuthatha iphasage uclaim ukuthi indlela efast. Feel izokwenza ichicken mfana uzophenduka idust. Mina ngisibhayi kunuka intuthu kusho isipanda. Uthandaza ngeke wazi ukuthi sitha ubani, ngeke wazi ongakuthanda ubani, oprethendayo ubani, uthi ubani ungubani. Ama-2K azenzela aziphuzela Ukhangina lutho I'm broke Angina lutho I'm broke tshela mina bokubi singazi ukuthi mfana siyolala sidlini namhlanje. You gotta be humble but always ready to rumble. My nigga stop with the mumble. Ayazi le feeling yobeskill unganaso nesicathulo. Dada ngidonsa my nigga it's been too long. Life is not a vlog or like a post when you log in. Manje indaba sesiphile kakhulu nabantu abafake siyabazi. Upretenda bayakwazi bahleka nawe ngapha bayagwaza. Benza ngathi bagcwele kanti le nzondo egcwele. Osifaka umoya engcwele I've suffered a lot manje asana inwele.